Ngani phinde dose ngosi. Nene. Ya ni dose. Manje ngicoma phela. Mwacha kusinela. Na dose ngosi na. Ndawubuya nini? Kamera utashikona nini? Sasifasa siqhamuka. Idonsa ngapha ngaphansi. What's ngale kuthiwa Ufase pangoso. kusho sanofasa. Mangose awumfuna sibukela siqhamuka sisters fasa kanjani? Isicamelo singena asithi Nasithi. sibanjani ya Nalo. Beka siqhamuka kanjani? Beka siqhamuka kanjani? Isangosi. Nala cross. Ngibona lapho mnangosi. Okay, wena nale wena. Nakelo ukuthi. Bamba bambele. or ibe la ku X Yeah, ibe X la kulesiqhamuka siyogcina. ngangala X. Ngibona la ngosi. sithi uqagisa kancane lakhona azokwazi ukuphakama ibhande hayi imake basibamba la sengibonele nabantu hayi Wenyama. Uyathaitha nawe lapho ngosi uthi IBM mangosi. Ngandlula ukujaka lembili yakhe. Khipha lo mbala. Yes. Clean your little band here now, and I put it in clean. Bamba lapha manje sisho.